Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you guys. Minute. Body shaming ayingeni la, inhlamba ayingeni la, hate speech ayingeni la. Also ukufika ne-mindset ukuthi ngizodala uqhekeko ingxabano ngento evele kwi-TV show. Ngiyaxolisa ukuthi angazi ukuthi why ucabanga kanjalo. Into esivele lapha kwi-TV show thina siyaxoxa, siyayidiscussa further, sinikezana ama-solutions, siyabonisana. Awukwazi ukufika ukuthi sekunengxabano. Ngenze isibonelo, ake sithi laphaya kwi-TV show kukhulunywe nge-will. Uma yena ekhulume nge-will, uma ekhuluma nge-will ngibuza ukuthi u-1 2 no-3 niyawazi nge-will or kume kanjani zonke lezi zinto. If sesixoxa why isizwakala ngathi inoqhekeko, inengxabano efika nami kade ivele kwi-TV show. Okay, asishiyeni-ke lapho, but ngifike la sengibona khona ukuthi if unenhlamba ngiyabhlokha, ubody shame abantu engikhuluma ngayo ngiyabhlokha, hate speech ngiyabhlokha, ngoba into engiyixoxayo iyazwakala ukuthi ngikhuluma kanjani. Why uzofika ne-tone e-different? Ngeke ngithi siyaxoxa siyahleba kodwa ngaze ngifake igama elinenhlamba mase uyalifaka ngamabomu. Also mawungayithandi into engiyenzayo ayikho inkinga, dlula, kusimple kanjalo. We guys, yini eningithumile? Ngamthola uMakhumalo kaSibindi. Sizoshawa iy'ngane-ke manje. Usisi ngimtholile uMakhumalo, kuvele ukuthi uyintatheli, use-KZN, kodwa eyokuthandana noSibindi angiyitholi. Ngibona ukuthi u-social media ngoba nakho uSibindi enje. Angithi uSibindi uhambe eyishaya isifuba ethi uwumshayi wesinqa, uwumudli wokudla, bayoze bathi ibhuti enganeni bazokhathala. So njalo mayizovela nentombazane onodade olingana naye kuzovele kusoleke ukuthi uyena. Kulena-ke video esike sayibona before, wasuke wafaka leya sound ethi sengisuke ngashada ngephutha. Phithizeliane-ke mina ngibheka lo Makhumalo. uMakhumalo unesithombe esisodwa saSibindi. Angikholwa ukuthi bayathandana, sinye qhwaba. Kodwa phela noSipho beneziwu-2 esengubo le ibi-pinkish or purple, mase kuba ilesi saziyo. Ayiboneza noSipho beziwu-2 kodwa noSipho be-actor. Hawu, noSipho aphumele ubala esitshela ngoku-actor kwakhe, futhi sizoqhubeka nje simsupport, asinankinga. Okuhle ukuthi akaphumanga yabo. Hawu, kodwa noSipho beneziwu-2. Mawukuthi phela haweni. Guys, izindaba zalezi ngane ziyangihlekisa. UNosipho beney'thombe eziwu-2. Emva kwalokho sambona kanye kwi-show. uMakhumalo, hayibo, ngabe sebefuna ukuganga ngathi kwangempela, ngoba phela yabona ukuthi balethe uMacele okunoSipho sakhuluma. Manje sebefuna ukuletha uMakhumalo siphinde sikhulume. Okulandelayo bazofuna owakwaNgwabi, belethe uMaNgwabi. Ngimtholile-ke nangu-girl nje, uyintatheli, usisi nje alright. Ayikho enye into engiyitholayo ukuthi wake wabonakalaphi noSibindi noma evezile ku-social media yakhe. Ayizikho ezinye iy'thombe zakhe noSibindi. Kodwa-ke ku-social media la kuma-gossip page ugcwele-ke ngale clip esayibona noSibindi, besho ukuthi-ke uMakhumalo nanguMakhumalo kaSibindi. Sesizolinda-ke ukuthi nawo season 3 uzoba kude. Kodwa nakhona guys, noma silinde u-season 3 wokude, nisholo ukuthi nje isizini nesizini entsha efikayo sizobe sesazi ukuthi uSibindi ufika nentombi entsha. Hayi ngeke, kuzomele egcine eshayiwe phela manje, ngeke. Hayibo, nizwile ku-season 1 kuthiwe bebewu-8 bebewu-7 lapho. Sabona 2, sesibone 3, sesibone 4. Kulo 4 esimbonile engathi usele noyedwa. Okusho ukuthi mayebuya nenye isizini ufika nabanye abasha, sivume leyo nto. Kade sekukhulunywa ukuthi uke walona ube nelontuzana.
leya nto ekuphatha lapha ngaphansi. We guys, mina ngicela siyaphuma kosibindi sikhuluma leya nto lapha ngaphansi ne-comment engiyibonile kodade ukuthi wena ungamshiya. Mina niyangisabisa kodwa yazi ukuthi kuzokwenzakalani. I-Black Forest yakho ngeke inuke kahle. Mawubeyezela kakhulu izosho i-Black Forest yakho. Izokuphela ukuba fresh kwakhona. Sekufanele wena lobu ufuna-ke uye emtholampilo uyisiza ngoba phela manje ngesikhathi ubhutiza efika nento ethile engekho right, angithi into le ethile nina niyahlangana manihlangana Nkosi yami ningenzelani manje u-anti ongekho right. Kodwa ngizama ukuthi nginicacisele leyo ndaba mawuzoba nento yokuthi uzoshiya ngoba nakhi enani qaphela i-Black Forest izoba nephungane elinye. Izosukisha ukuthi engathi le Black Forest usuyipheke usuyibhake ungasiklinanga istofu yabona. Leyo-ke inkinga. So ufuna usizo ngapha kanti uyaphindela wena la kusikwa khona i-Black Forest ummese lo sikayo awukho clean. Manje mawusika ngento engekho clean nangapha kuwena kuyasala kungabi clean. Yileyo-ke inkinga. Mase-ke emva kwalokho niyenze njani? Nizenzise. Masuthi umnaksi uyangithakaza, umnaksi nithi yini ngifakele isichitho usuhamba ufuna izinto kube worse. Kanti ufaka into engekho right laphaya. Angithi avele esitsheni esithe saba nento elithile uyasiwashusisa sibe clean mase uyaphaka ukuthi udle. Uyabona? Manje wena i-Black Forest yakho lobuthi gcobo into engekho right. Uma-ke isinjani usuqala ukufuna izichitho. Akukho umuntu okufayela isichitho. Uyazi nje ukuthi lo boyfriend naye uhamba ephithizela. Lento yakhe mayiphithizela nakuwe ibuye izophithizela. Isale-ke ngento engekho right kuwe. Mase-ke niyathakathana-ke la, seniyathakathana. Usuyabuza social media, "Hey, ugogo uthile akufuneki igogo. Kufuneka igogo." Hlanganisa lapha ngaphansi. Umncishe umuntu owenza izinto engekho right. Nina kuthi anginishaye yazi. Ngempela indaba yenu ivele ibe serious. Ivele ibe indini ngoba nibadala. Uyisholani leyo nto umdala? Ngoba emtholampilo kuyafundiswa ukuthi yini ezokubangela ukuthi ube nalezi ezifo ezitholana ngokuthathelana, lezi ezifo ezitholana ngokuhlangana. Wena kuthi awunandaba. Ngoba yini guys? Nine-demon. Nifuna ukushawa ukuthi nine-demon. Uzothi uzomshiyelani. Izomemeza i-Black Forest yakho. Mase imemeza wena usuthi-ke umnaksi wakho ukushaya ngesichitho. Asikho isichitho. Uyishaye ngesichitho. Uyazi ukuthi u-boyfriend wakho ubhizi kodwa nawe uthi kulungile. Uyabuya ezekimi. Cha nifuna ukushawa manje. Ngithe guys angisho ukuba serious ngoze ngiqale ngibe serious next week kodwa nifuna ukushawa nini. Ngoba ngifundile le comment ngathi hayibo. Akwazi ukuthi kube umuntu omdala ozobhala lento. Angithi izingane nje kufanele siyifake umqondo ukuthi mase yiqala zibe active sebenzisana ijazi. Sebenzisana ijazi bantwana. Hayi kabadala-ke bona sebazi konke. Angazi mina ukuthi kwenzakalani. Sebazi bonke ukuthi ngeke umshiye mayene-infection. Ave uzosimemezela nge-Black Forest yakho. Mase isimemeza usufuna izangoma usufunani. Hamba uye le uyobavezela bekubuka ukuthi yini lo osuyigcobhozile. Bekunika into efanele ezolungisa lento esiyonakala. Ufike konakale la uhambe uwazi ukuthi wenzeni. Usufuna izangoma usufuna izinyanga. Izinyanga-ke zikunika into engahlangene neleya ndaba. Leya ndaba ilungiswa lapha yawo. Bonesi bakhona ubavulele bakhombise. Mina hey gazini. Why nibe njena? Hayibo gazini khulumana amaqiniso bonisanani ngendlela e-right. Bonisanani ngendlela e-right. Usuhamba ufuna la umemeza Dr. Skhotheni no Dr. Maweni. Leya ndaba ifuna iclinic. Uyasho wena uthi uyahlala noma ene-infection uzothini mawumthanda.
Hawu, indaba zenu. Iy'ndaba, ayi, engiphumekini kulesingane khona namhlanje Lwesihlanu, engiphumekini ngaze ngixabane nami. Ile ingozi. Usuyazwakala ukuthi le Black Forest ayihambi kahle. Ubonile futhi uyazi ngoba umuntu onayo uyamazi iy'ndlela zakhe. Uyoyibona le foni yakhe ukuthi hawu, le foni engapheli endleleni isiphithiphithi sani. Uyabona ukuthi ngezinye iy'nsuku awumtholi wenzani. Kodwa-ke nawe ngoba nale nhliziyo yakhe engadeli nale ngqondo yakhe engadeli uthi usazobuya kuwe. Uzobuya-ke kuwe wena kodwa sizokuzwa ukuthi hayi yindaba awuphuthuma ngasemtholampilo. Hawu guys, hhayi ngeke phela. Nibona ukuthi kwenziwe njani? Asizwa vele, asifuni ukuzwa. Nibadala nifundisa iy'ngane izinto ey'wrong. Hawu, wena omdala uzogqugquzela ukuthi mthathe noma enjani. Okay, bye. Hayi, cha niyadinga ukushawa kodwa. Induku niyayidinga nina. Sengiyibona into yena ayisekho into. Angakabi serious. Ngizozama ukuthi ngibe serious next week ngoba next week sizoyikhuluma zonke lezi ndaba njengoba sinjalo sibonisaneni. Kodwa into engiyithola kini, hayi, imvubu. Yabo imvubu le ethambe kakhulu. Yabo ipayipi leli le-gas niyalidinga. Mhlawumbe kushawe lo mzimba ukuthi awuphumi iy'dimoni umzimba wakho, awuphumi iy'dimoni. Ngoba manje wena usho ukuthi hayi, uzangiphumekile ngoba nale nto eniyibekezelele njalo kufanele siyihlebe ukuthi kanti yini le niyibekezelele ukuze ugcine sekubheda lapha kwi-Black Forest. Usuke ubekezelele ini? Asikhulumeni. Hayi nina guys, mina ngifuna isilahla nasibe odade aba-right, sikhulumisaneni amaqiniso. Kungcono ube lonely okodwa u-right. Uzoba lonely ube kwi-relationship uphinde ube namakha angasekho kahle. Yini le? Khona usuthandana naye. Ne-Black Forest engekho right. Uphinde futhi une-stress khona lapho ngoba uyamazi ukuthi uthandana nobani? Nesiphithiphithi. Siyibize ngani-ke leyo nto tadeyo? Wena uthi usothandweni kodwa uthandana wedwa. Ngesikhathi uthandana wedwa, lo othandana nawe uyabuya ukufakela izinto ey'wrong ezenza ukuthi i-Black Forest yakhe ingabi right. So unani-ke manje usune-stress-ke, usuno-level wesithathu we-stress. U-level 1 ukuthi usingle ukwi-relationship. Number 2 uyazi ukuthi lo muntu wakho wenzani. Uyazi, ngeke ukuthi uhlale wawazi. Number 3 i-Black Forest yakho-ke ayisenzi kahle ngoba phela uyayithinta, uyavuma wena ukuthi ayithinte ngobani? Ufuna ukuphuma usudelile. Number 4 ngesikhathi ufuna ukuphuma usudelile naye i-blessing siyangena. Okwesi-5-ke sesiyangena manje sekusiza kanjani? Sekusapotha kanjani dade? Hayi dade, hayi ngeke. Asikhuzeni iy'ngane thina ebadala ngempela sesibonile izinto. Kanti yini manje? Sesibonile izinto. Hawu.